Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Usasuka ke futhi omunye umsindi omelana ke nendawo yakwaMpukunyoni. Le ndawo yakwaMpukunyoni enganyoleke ngabakhwanazi nokuyilapho khona inkosi yakwaMkhwanazi ilokhu kisematheni njalo kulezi insuku. Kusuka phela ngalesikhathi ke silo samabandla onke samemezela ukuthi ke sibeka kumnumzana uNcube njengesoke laso kuleya ndawo kuze kuyobamba ku N2. Lapho ke kwabeke sekufika ke isikhathi la khona ke umnumzana uNcube esekhona sekukhona ke nemhlangano yomphakathi nokuyilapho khona umphakathi awusubika ke kuyena njengenkosi. Abakhwanazi abayithandanga ke leyo ukuthi kubekwe kumnumzana uNcube ebekwa ke njengesoke lesilo njengoba ke bona bachaza njengokuthi kusho ukuthi kunikezwa kamandla ukuthi ke makabe inkosi ngaphezulu kwenkosi yabakhwanazi okuyiyona yona ke khona muva nje ke bakithi kuthiwa ke cha umnumzana uNcube Mzilankatha bona la sengazi ukuthi kushesheke wayibamba ke bakithi ke inhlwa ingakaveli ke kuthiwe phela ufuna uyilinde ngoba mawukwasheshwa wayibamba isuke bese inqamukela ke phakathi bayasika basike isintu ukuthi kusho ukuthini ke lokho kubeke sekufika kumnumzana kwaKhokutha noma kuminister kwaKhokutha umnumzana kuthula Siswe ke Buthelezi okuyena ke ophethe nje ke lapha ke umnyango ke lo umdabu ubeke sememezela ukuthi noma ke sekubecaca ukuthi ke silo samabandla ongasikaze ke sibeke umnumzana uNcube njengenkosi uthi lokho akukho futhi akukho sidalo nje ke kungamampunge lokho ukuthi kube khona abathi ke umnumzana uNcube useyinkosi ke lapha kwaMpukunyoni uthi ke bakhwanazi ningatatazele eliswe ngelabakhwanazi akaze ke silo kwesamabandla onke size ke sibeke umnumzana uNcube lokho kufakazela ke nayi page lendlunkulu ku Facebook njengoba ke behlala inkulumo kaMnumzana kuButhelezi bethi ke nembala uButhelezi kugcizelele lokho ukuthi isilo asikaze ke simbeke umnumzana ke uNcube umnumzana uNcube besekhulekelwa sekuthiwa ke Mzilankatha ekhulekelwa ngabakhona kwaMpukunyoni sebeletha phela nazo zonke izikhala bekade ke beza nazo akhona kama video nokuyilapho khona umnumzana kuthula Siswe Buthelezi echaza ukuthi kufuna kwenzakaleni ukuze umuntu ke abeke inkosi uthi akwazi ukuvuka ekseni uvela uvuka ekseni ube inkosi uthi umuntu otholakala enza lokho kufanele ukuboshwa ngoba akekho umuntu ofike okumele avuke ekseni bese kuthiwa kuseyinkosi eyinkosi ngomlando kababa. Asikazi ungaya kuwo wonke amavideo ongawathanda. Asikazi isilo simbeka umnumzana uNcube njengenkosi. Ngakho ke uma kukhona umuntu oyibiza ngenkosi akekho emthethweni lo umuntu lo. Ngakho ke ngiyafisa siqonde lokhu bakhwanazi ngoba abakhwanazi abasegcekeni endlunkulu. Inhlonipho thina siyifunde lapha kubakhwanazi. Abakhwanazi bayisibuko sokuthi isigaba sobukhosi kusihlonishwa kangakanani. Ngakho ke akaze nangelodwa ilanga isilo sibe nongabazana uthi lelizwe lele labakhwanazi asikazi isilo simemezele inkosi phezulu kwenye inkosi ngoba ikhona inkosi nansi inkosi yenu bakhwanazi. Ushengo uphinde athathwe njengezinye isezishoshovu kupolitiki ubeke sechaza ukuthi ke ukuze umuntu abekwe kabe inkosi ke kuyayiqalwe ke kuphi uthi akazi kwavele kwasuka nje kwathiwa wena usuzoba ke inkosi kuvele kuvuke nje ekseni uthi ke lokho kuyelana ke nomlando ukuthi kahle kahle usalwa ngibani ubani esalwa ngibani yena esalwa ngibani waye yini la uthi kuyafana letho noma ngabe kuthiwa ke mhlambe bekunebamba mangabe kunebamba selingasafuni ukuphuma noma sekunobukhosi obubangwayo kuyayifuna ukutholakala emndenini ukuthi wena usalwa ngibani bese kuhlehlwa kutholakala ukuthi umkhulu noma ukhokholozi wakho nembala wake waba yini ke inkosi emva ukuthi yakubheke beyinkosi wabese ebeka intambo phansi wayibeka ngaliphi igama yilapho kuye kufake kubhekwe kahle ukuthi ngempela ngibani okufanele kabe inkosi uthi cha akaze kwenzeka ukuthi kungavele nje kusuke njeke lapha kumuntu kusasa bese kuthiwa kuseyinkosi uthi liyakazi yenze futhi ke yibe behulumeni okufanele ke lokho ke bekufune baze bakuthole bese ke bekuveza ukuthi ke nembala inkosi okufanele iphathe ke lapha yile nkosi ke le okuyiyona yona efanele ukuhlala kulesi sihlalo kunolibo esibalayo njengohulumeni ukuthi le nkosi izalwa ubani baba mkhulu kwakubani wabusa ngasiphi isikhathi ukhokho kwaba ubani awukwazi ukuvuka ekseni nje usuyinkosi
noyihlo engakazi abe inkosi akwenzeki kanjalo ngakho kasikadideki bakhwanazi wonke kuhamba kahle akekho umuntu ozoya ku-N2 ayovimba akekho umuntu ozovula umgangela ethi igoli liyadilika akho goli elizodilika sizobusa nje kahle njengoba kuze uDisemba kube amaholidi siphephe siyivikele akekho umuntu ozosusa udweshu emphakathini